Hello everyone, welcome to Pambasa Kamancuza TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka this week kwisitha kusukela namhlanje ngoMsombuluko mhla 8 kuya ngoLwesihlanu mhla ka-12 June 2026. UNandi uzogcina utholile umuthi esikhwameni sikaMavovo ebese ehlela ukuthi beyeqino solomzi ngaphambi kokuthi ababambe. Thenjwe no-OJ uthando lwabo lushube ngale ndlela yokuthi bazoliyisa kwesinye isigaba. URebecca uzobuya kodwa into yokuqala azoyenza ukuxolisa emphakathini ukuthi athi ufile engafanga. Mr. Banda uzobuya nezigameko zakhe zakuqala. Ivelaphi akayingeni nje sidala indaba yothando lwama wakhe no-OJ. Bamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell no-subscribe nami usho umbono wakho. Bye.